Hallelujah. Ngivumele ngibingelele ibandla lika Jehova ngegama elihle lomfelo wethu Jesu Kristu. Ake shayeleni ubuthathu bezulu izandla. Hallelujah. Ngibingelele abafundisi abakhona eHouse of Faith, sibashayela izandla, obaba, umama, into umama, ubaba, umama, insizwa kanye neSunday school yethu. Hallelujah. Siyabonga kakhulu bazalwane. Mfundisi, angazi ngicale ngcono ngisale ngiyekela ngoba nginokuthi mangicala emvangeli ngithi yabona isifiso sami namhlanje ukuthi kwangathi ngingahamba ngomoya okufundisa. Hallelujah. Ngcono ngisale ngiyekela bazalwane. Hallelujah. Ngoba kugcina uJehova. Hallelujah. Ake nje namhlanje ngithi ngizohamba ngohlelo likaNkuluNkulu kuyogcina yena. Ake simshayeleni izandla. Makathi ngifundise ngizawufundisa, makathi ngishumayele ngizawushumayela. Hallelujah. Makathi ngivangele ngizawuvangela. Hallelujah. Magcine uNkulunkulu usuku namhlanje. Sishaye izandla sibingelele basemakhaya ngegama lika Jesu Christ waseNazaretha. Amen. Indaba yami lula bazalwane. Ashiza umfundisi umnisi yathi ngizonikhumbuza. Hallelujah. Nami ngizonikhumbuza ukuthi kulonyaka uNkulunkulu uthi hamba ngamandla lawo akunikeze wona. Hallelujah. Amandla aseCalvary. Hallelujah. Hallelujah. Aphelelisiwe. Hallelujah. Glory to Jesus. Namhlanje ngizofunda incwadi esijwayele sonke, incwadini yamakhosi wokuqala, amakhosi wokuqala. Hallelujah. Isahluko sona ngisaka 18 verse, sizoqala ku 21, sizoqala ku 21. Hallelujah. Sizoqala ku 21 sifunde yena yedwa. Amen. And then sizozwa siye ku verse 37. Chapter 18 verse 21 bese sifunda u37 no 38. Hallelujah. 37 no 38. Kulesihloko sethu siyangibamba because naso nginezihloko eziningi bazalwane. Hallelujah. Ya, nangifunda u21 eyedwa unginikeza isihloko sisodwa. Hallelujah. Kodwa ake ngikhulumele kulesi esithi faith without doubt, it's powerful. Hallelujah. Ukukholwa ngaphandle kokungabaza kungamandla. Hallelujah. Ukukholwa ngaphandle kwani kokungabaza kungamandla noma kunamandla. Hallelujah. Oyitholile asifundele. Hallelujah. Amen. Amakhosi wokuqala bese amakhosi wokuqala chapter 18 verse 21. uEliya wasondela kubo bonke abantu wathi, koze kube nini nina maqhinga phakathi kwezinhlangothi ezimbili na? Koze kube nini maqhinga qhinga? Phakathi kwenhlangothi ezinjani zombili. Hallelujah. Amen. Yes, carry on, mama. Uma uJehova enguNkulunkulu, mlandeleni yena. Uma uJehova enguNkulunkulu, enzeni njani? Mlandeleni. Eish. Kepha uma kunguBhali, mlandeleni yena. Uma kunguBhali, enze njani? Mlandeleni. Kodwa abantu kabamphendulanga ngazo. 37 and 38. 37 Ngiphendule Jehova, ngiphendule ukuba laba bantu bazi ukuthi wena Jehova unguNkulunkulu nokuthi uphendukisela kuwe inhliziyo. Now uthi ngiphendule Jehova. Hallelujah. Amen. Siyamthola la no Elijah wenzani? Ungumkhuleko wakhe ukhuleka kubani? KuNkulunkulu. Uthi ngenze njani? Ngiphendule. 38. Wawuwehla umlilo kaJehova, wawuqeda umnikelo wokushiswa nezinkuni namatshe nothuli, wakhotha amanzi asemseleni. Waphenduleka ngaso sona leso sikhathi. Hallelujah. Amen. Isilahlela ku encwadini yabaHebheru la ikhuluma khona ukuthi faith in amplified that says faith now. Hallelujah. Ngoba siyamthola uyakhuleka ku 37, ku 38 uyaphenduleka. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Uya wenze njani? Uyaphenduleka. Hallelujah. Father, bless the reading of your word in Jesus' name. Amen. Ake sibheke indaba yaka verse 21. Hallelujah. Kule version esikhuluma ngayo, u21 uthi uElijah came near to all the people, wabiza wonke umuntu kaIsrael to come. Hallelujah, hallelujah. Ukuthi kahle kahle he is summoning them for them to make a decision, hallelujah, about their faith. Allow me to summon someone today to make a decisive decision ngokholo lwakhe. Hallelujah. Because sithola uIsrael lana ephuqwe izethembiso zonke uNkulunkulu amnikeze zona ngenxa yokuba mbaqa zombili. Hallelujah. If uyimbaqa zombili, in other words, ungapha nangapha, you are automatically disqualifying yourself from all the promises of God. Hayi bandla, ningizwa. You are disqualifying yourself. In other words, you are moving yourself out of the hand of blessing into the hand of curses. So no one curses you, hallelujah, but you make a choice. Lithi iBhayibheli, if you are not blessed, therefore you are not cursed, I mean, you are cursed. So now that's why today I'm saying to people, make a decision today, tonight, ukuthi ubani uNkulunkulu ozomkhonza elangeni lanamhlanje. Hallelujah. Because ukhuluma nabo nje uyaba prepare to say, in other words, I am bringing this to you to say you have to decide in verse 21 to say, are you coming back under the hand of promises, or are you remaining under the hand of curses? Now, one has to take a decisive decision. Now, when we look at the Bible, it says, how long will you hold and limp between the two options? Hallelujah. How long will you limp between the two options? Because now Israelite was facing to decide which spiritual, eish, ikhuluma nge spiritual path to follow. Hallelujah. Ukuthi bolandela uNkulunkulu kaBaal noma uyolandela uNkulunkulu kaIsrael. Hallelujah. So remember, kungalesikhathi baseSamaria uNkulunkulu esukile kibo because of they failed to ukukhonza uNkulunkulu, bakhonza oNkulunkulu bamanye amazwe. Hallelujah. Hallelujah. So masikhumbula kahle, ngikubuyisele emuva kula kwakuyi izulu lalingekho. Hallelujah. Bebahlasele isomiso, behlaselwe indlala ngoba kungenani izulu lalingekho. And ngalesikhathi uJezebel wabulala abaprofeti bakaNkulunkulu, ethi ukubabulala, some people ran away, and lithi iBhayibheli there was a man who owafihla the 100 prophets bakaNkulunkulu in a cave. I think it's Obadiah. Hallelujah. Now lithi iBhayibheli emveni kokuthi ebafihlile, but Elijah was not aware that there was other prophets. Eish, yazi kune revelation la, kune revelation. Wayebafihlile in the cave. Hallelujah, hallelujah. So now ngithola uElijah, he is walking in bold to say, "I am the remaining and the only prophet of God." Now today ngizothi kuwe, ake sisuke siphakame njengabantwana bakaNkulunkulu, kwangathi uwe kuphela oseleyo okholwayo kuJehova, ngoba once you can have that mentality to say, "Let me stand up for my faith, this battle ibhekene nami," there's no way that you can lose that battle. There's no way that you can lose. Your prayer cannot have breakthroughs, because why? You stand up in bold to say, "Le ibhekene nami, ayifuna omunye umuntu. Le ibhekene nami, le bandla, i-House of Faith, libhekene nami ukuthi ngiyothandaza." Ngiletha into yokuthi at some stage izinto zethu zingakhona ukuthola i-breakthrough because we need other people to back up, even though kumele sibhekane nesimo. Awusamuzwa uNkulunkulu nanoma akhuluma nawe athi this le eyakho, wena ubheka omunye umuntu ukuthi I have to go and pray nomunye umuntu. It is where believers make a mistake. Ngithanda nakaphuma athi this, "I heard the voice." Ah, lalela, izwi likaNkulunkulu lifikele kubani? Lifikele kuElijah ukuthi go and meet, hallelujah, and meet. Lithi iBhayibheli wathi hamba uyomeeta bani? uAhab. Hallelujah. Because beyiseyisikhathi eside bemfuna ngapha nangapha bangamtholi. Hallelujah, hallelujah. So wase uyatholakala, uthumela base uhlangana noAbadia, uthi kuye, uthi usangikhumbula ndoda? Imina umprofeti uElijah, ngicela ukukuthuma uyotshela. Ulokhanje uyotshela uAhab ukuthi ndifuna ukumbona. Wathi hayi, lesi silingo, ungithuma njani kuye ngoba ukhiphe abantu bayokufuna izwe lonke, they've never found you. Mangizofika ngithi ngikubonile, kodwa wena ngikwazi ukuthi noma ngasiphi isikhathi uNkulunkulu angavela akuhlwithe, akuhlwithe la ukhona, yokubeka kwenye indawo. Kuyoba njani makazofika yena engasakutholi la wena ukhona? Kuyoba njani? That man is going to kill me because I know that you are the man of God. I know that you believe in God. I know that uNkulunkulu uyakusebenzisa, kodwa ngiyofika njani ngoba ngizothi mangifika, mangibuya, utholakala ukuthi awusekho, uNkulunkulu kususile. Yingakho ngithi each and every time when you have to face isimo obhekana naso, go alone, because uNkulunkulu, mawufunda uverse 1, let me go to verse 1, ngifuna ni understand. Lithi chapter 18, it says, "After many days the word of the Lord came to Elijah in the third year." Hallelujah. Why at some stage uNkulunkulu, mvangeli, makakhuluma nathi sesifuna ukufaka abanye abantu? Uthi hamba uyokhulekela abantwana bami, wena ufuna ukuhamba nabantu kanti ukhulume nawe wedwa. So now ngithanda la athi khona sengisele ngedwa, bababulele bonke, angazi ukuthi basekhona abayikhulu aba under cave, abanakekelwa ngesinkwa namanzi. Uphuma yena uthi, "I am alone." Ngamanye amagama ugcizelela lento ukuthi ukholo lami ngifuna ukulibona lisebenze. Hallelujah. Now he trusted God and have faith to say, "What I'm going to challenge, I will be successful." Hallelujah. That is why in verse 21 he was preparing them to make a decision. Other versions athi, "Make up your mind." To make up your mind. Ngisakhumbula lo mhlabelelo wakudala sisakhula, wathi, "Wake up your mind, accept Jesus today as Savior the Lord. Make up your mind, accept Jesus today, the Savior the Lord." U21 ubiza umuntu ukuthi hlalisekani manje, ngifuna uzothatha isinqumo ukuthi namhlanje uyolandela bani. Now lithi iBhayibheli sekunjalo wababiza, behlangana bengu-450. Lithi iBhayibheli wathi, "Lethani iy'nkunzi ezimbili." Now kunento engiyithandayo la, uyabasamona, uthi, "Lethani iy'nkunzi ezimbili." Bayaziletha. Makacede uthi kuyena, eish, uthi yena, "Khethani." Ngamanye amagama, I don't want to choose first. Hallelujah. Because the choice is yours. The choice is yours. I want you to choose first. Makaqeda athi, "After you have made a choice, I want us to go." Ngamanye amagama, they had to decide between the two. Hallelujah. Ubatshelile to make a decisive decision. Now uyababona aba uthi mangabe makulandela uNkulunkulu, makalandelwe; mangabe uNkulunkulu wakaBhali, makalandelwe. Now he still give them another choice. Etshela umakhi, thi makhi, another chance to make a decision, because wayefuna ukubona ukuthi ukholo labantu laba. Lukuphi? Even though in times of drought, yazi akumele uthi uma ungasaboni kahle empilweni yakho, izinto zingasahambi kahle, ake uzibheke ukuthi yini eyenza izinto zingasatholakali kahle, yini eyenza izinto zingase izimpi zakho ungasazinqobi. Kukhona okumele ukufune. Lithi iBhayibheli bebasesomisweni, kanti uNkulunkulu uqinise isandla sabo phezu kwe-decision ebayenzile. Now he come again with the man of God Elijah the prophet to say, now give them another chance. Now they are on the second chance. Tshela umakhi, ithi makhi, on the second chance. Uthi choose. Eish. Hallelujah. Namhlanje ngizothi choose or make a decision. Which God are you following today? Now lithi iBhayibheli, and therefore what, he choose a bull. Mase niyikhethile, bese niyayihlahlela, niyibeka phezu komlilo. Lalela, the catch up is where? The catch up is here. Uthi makaqeda, uthi after seniyihlahlelile, niyibeke phezu kwey'nkuni. Now the choice again comes. Uthi bese niyakhuleka. Eish, bese niyakhuleka, kodwa akabachuzeli ukuthi bakhuleke kubani. Hallelujah. Make a choice. If you are praying, you are going to pray to your God. Uthi to your God. Then if the true God ephendula, makaphendule ngomlilo. Eish. Hallelujah. Makenze njani? Aphendule ngomlilo. Now come, bazalwane, come, bazalwane. Yingakho ngithi you have to make a choice. Ngithanda umprofeti ube specific. It is one of the very important thing when we pray. Singabantwana bakaNkuluNkulu, asitholi impendulo because asibi specific ukuthi sifunani. Uthi uNkulunkulu aphendule, kodwa aphendule kanjani? Uyangena emkhulekweni, "Baba, ngifuna umshado, ngifuna umfazi." Hayi, baningi abafazi. "Ngifuna indoda." Hayi, baningi amadoda. Haleluya, haleluya, haleluya. "Ngifuna indoda." Soloko wena uyakhuleka, "Ngifuna indoda," uyitho. "Ngifuna umfazi," awuthi uzomletha njani, ngoba awumtshelanga ukuthi ufuna umuntu onjani. Hallelujah. Ngisho kibo brother nabo sister that they have to decide when they pray that prayer, let them be specific ukuthi, "Nkosi, ngifuna into eso." Uthi now, well, ake sikhulekeni kilo, omunye nomunye akhuleke kuNkulunkulu wakhe, bese aphendule ngani? Ngomlilo. Hallelujah. Now they have failed again to make up their mind because they had a chance to can able to decide to say, kunale ndoda le la isimikisa khona, kunendoda, le ndoda is not a normal man, akafani nobani, indoda siyamazi, indoda kaNkuluNkulu, ungumprofeti kaNkuluNkulu, kodwa le ndoda kunala isimikisa khona. Kunabantu abathi noma sebelizwile iqiniso kodwa bengalilandeli. Kunabantu abafundiswayo ukuthi, lalela, ithuna ngeke likusize ngoba ithuna elomuntu ofile, elomuntu ofile. Mawuye ethuneni, ngamanye amagama ulanda into eyifile. Hayi, amen. Namhlanje ngimzwile. Hayi, ngimzwile uamen ebandleni, ngimzwile. We are standing in agreement. Hallelujah. So now lithi iBhayibheli, uthi make up your mind now and decide ukuthi the one that you are going to call is the one that is going to answer with fire. Tonight, let me ask the church. Let me put this to the church. The God omkhonzayo uyokuphendula ngomlilo na, or you are still stuck in verse 21? It is very difficult today for the believer to make up. People, they are saying they are believers, but they are still trapped in verse 21. They are still trapped in verse 21 because of doubt. Hallelujah. Hallelujah. Doubt is there to steal the truth of Calvary. Hallelujah. Doubt is there to steal what Christ has done for us. And the enemy brings words that are the opposite of faith. Now, when you look at doubt, hallelujah, doubt brings, the devil uses this tool ukuletha amazwi wokungabaza lokho okubhaliwe encwadini. If you are a believer and you believe in God, you confess the word day and night, there's no way that the enemy can overcome you. When you confess the word day and night, your faith remain up, because now the Bible says a smallest mustard seed of your faith, the smallest mustard seed, you can move mountains, you can change things around, because now it need only faith and focus and confess the word and confess what God has told us. God has declared out of his mouth through this Bible. Let me tell you, there's no word, any curse that can stand before you, because ukhafula umlilo. Hallelujah. Ukhafula umlilo. So there's no enemy that can stand, because when you confess the word, you say, irrespective of what I am facing, but I believe in God, I trust in God, and anything that he has declared for my life, it is the promise that will never be the never change unless you have doubt. Because once you have doubt, therefore comes fear. Hallelujah. Comes fear. Egcina isibamba nathi uthi uyokhulekela umuntu umbona ahleli wheelchair, uthi uyokhulekela umuntu uthi namhlanje uzwa the way the Holy Spirit drives you and ubona ukuthi today a miracle can happen, and umoya ingcwele akuthinta athi go and pray for that person, go and pray. Akhulume kanye, akhulume kabili, uthi uyaya, the voice ithi uyaphi? What if angasukumi? What if angasukumi? Hallelujah. Therefore, doubt has already knocked in, has already knocked you out, because when you want to attempt and then you stop, then fear have already taken over. Your faith has been suppressed. What if the very same person bekusuku lakhe lokuthi asukume? Noma what if mvangeli the very same person bekusuku lakhe uNkulunkulu afuna ukusebenzisa wena to break whatever ekumbambile ukuthi angahambi, because uNkulunkulu ufuna ukusebenzisa wena. I'm preparing for the next weekend ngoba ayo attenda inkonzo ebandleni elithile, kunomfundisi uNkulunkulu ambekele yena ukuthi makufika lo, ngoba ekhulekele ngiloya uyosukuma. Uvalo limosha yonke into. Now ngiyayithanda, ngiyamthanda umprofeti uElijah, because he has challenged this situation by faith. He wanted people to have faith in God in verse 21. Now the Bible says in verse 38, lithi, then he prayed a prayer of faith. He prayed a prayer to change situation. I don't just go and pray. Noma ngabe umane nje uthandaze ungazi ukuthi uthandaza le uthandazela thandaza, pray for the results. Pray a prayer to change situation. Pray a prayer to turn things around ukuze bambone uNkulunkulu wakho. Ake ukhuleke umkhuleko oguqula izimo, akukhuleke umkhuleko ozokwenza abantu ukuthi bakholelwe kuNkulunkulu, ngoba bekashumayela ukuthi labo uNkulunkulu benu abasilutho, abezwa, abanyakaza, benzi lutho, odakoni labo uNkulunkulu, banamehlo kodwa baboni, banendlebe kodwa bezwa, baneyinyawo kodwa bayaguga, abodakoni. He was preaching that the God that I believe in him, the God that I have faith, he is the same yesterday, today, forever, and if I go before him by faith right now, things will happen, things will happen, kuyokwenzeka. Now uthi ku-31, uthi ku-37. Woo! Hallelujah, hallelujah. Uthi, "Oh Nkosi, ngizwe." Hallelujah. Uthi, "The Lord our God, and have turned their hearts back to you." Ngamanye amagama ukhuleka lo mkhuleko ukuthi, "Nkosi, lokho engiza ngako makuguqule noma ngabe ubani lo osukile kuwe, abuyisane nawe." That's the prayer of changing situation, a prayer of results. Now lithi iBhayibheli makaqhubeka ku verse 38. Hallelujah. Before siya ku 38, lithi iBhayibheli sebashaye bahlahlele yonke lenkunzi, bayibeke phezulu kweinkuni. Uthi, "Now because you have decided, you have chosen the prophets of Baal." There were 450 against one. Hallelujah. 450 prophets against one prophet of God. Eish. Now uthi iBhayibheli, one can chase how many thousand, but two can. Iformula seyashintsha. Now it was 450 against one and reserve 100. Lalela, you know that reserve says what? Laba bayikhulu ukuthi if you don't abide by the law or if abide by God's way, uNkulunkulu uzolanda kule 100. Ngamanye amagama uNkulunkulu uzomsebenzisa omunye umuntu. Now lithi iBhayibheli, wathi, "Thandazani." Bayothandaza, bayothandaza, bayothandaza. Lithi iBhayibheli, around and they call their God. Wasuyavela uthi, "Hayi madoda, ngathi senenza kancane, ake ningenelele." Mhlawumbe usaye eshopping, eish, mhlawumbe usashaya iwalk, mhlawumbe usalela, usabembe esithongwana. Ake nimemezeni kakhulu ukuze ake nimvuseni. Lithi iBhayibheli kwahamba isikhathi. Kunabantu abamoshakalelwa isikhathi ngokubeka amathemba abo ey'ntweni ey'file, ngokubeka amathemba abo konkulunkulwana wabo abangezwa. Haleluya. Lithi iBhayibheli bakwenza, kodwa zange kuguquke lutho. Bakwenza, umlilo azange wehle. Haleluya, haleluya, haleluya. Now lithi iBhayibheli mase kafike isikhathi sakhe wathi lokhu kuncane. Let us start by building the tower, the altar. Uthi lithi iBhayibheli wathi let me first make an altar, because an altar iyohlala ihleli, kodwa le altar lengizoyenza ngiyoyenza egameni likaJesu. There's no way that you can make your altar in the name of Jesus. When you come before that altar, izinto angeke ziguquke, akwenzeki. Wabona ukuthi manje kumele ngimphakamise. I know oAbraham bamenzela altar, ngiyazi aboJacob bayenza ama-altar, uMoses benza ama-altar, basebenzela. Kudingeka i-altar kule ndawo ukuthi nanoma ngubani ozondlula la athi la kwenzeka izimanga. Lithi iBhayibheli bayihlahlela inkomo, wathi hlahlela inkomo, babeka izinkuni. Lithi iBhayibheli bagubha ngapha nhlangothi zonke. Wathi take, thathani, thelani amanzi. Balahlela izinkuni, bathela amanzi. Wathi hayi, seningakenzi lutho. Haleluya, haleluya. Now ufuna ukuveza lokholo. Now lo muntu unikezwa ngubani isibindi esingaka? Kufe abaprofeti, kodwa uyavela umprofeti esikhaleni. Wathi avela kule area laba profeti bakaNkuluNkulu bengafuneki khona, laba bulawa khona. Let me tell you something, lalela, kunezinye izinto ezizofika empilweni yakho zibrike. Basitshelile ukuthi ziyokwenzeka, kodwa ngenxa yoNkulunkulu wakho zifike zingenzeki. Bathi siyabazi ugogo wakhe samshaya ngestroke, siyamazi savala isibeletho sakhe. Wena ufike ngegama likaJesu, izinto zenzeke. Let me tell you, keep on praying, pray for the result, keep on praying, have faith, because now the more you have faith in God, it is the more you'll get answers and it is the more your faith will grow unto God. Oh, shathalamanda bosia. Hallelujah. Now lithi iBhayibheli bafaka amanzi, bafaka amanzi. Athi angali, ungathi nyamuza bamahoratha angali nibabulele, kodwa namhlanje izinto ziyaguquka, izinto ziyaguquka. Aziguquke ngokholo lakho. Ah, ukholo lakho kuJehova malenze izinto ziguquke into your favor. Hallelujah, hallelujah. Wathi gcwalisani. Lithi iBhayibheli inkuni nenyama zaba ngaphansi kwamanzi. Lithi laba bathandaze imini lonke, babona kungenzakali lutho. They even benza a covenant of blood, bahluleka. Lithi they have cutted themselves, bazisika kwachitheka igazi, soloko benza into zakhona. Qaphela lezi zinto zenzayo, lo mlilo lo ujikelezayo, lo ujikeleza khona ukuthi ukunikeza imiphumela na. Basajikeleza abazalwane namhlanje, basajikeleza, kusese neyigubhu zama 5 liter la, bese kuba naleya cable leya ngazi baseyivisa kuphi. Kusanalaba bayakhona, uthola indoda endala ilingana nami nentshebe, kunepipe esuka lephezulu nesigubhu. Umama omdala lokabe indoda endala iso, bayilokhu bayajikeleza. Igijima indoda, makuqeda lapho igijime lapha, ubona indoda seyigijima sekugcwele amanzi. Umfazi ahleke isalukazi athi usazobuya la, woza mfundisi Mnisi, awuhluleke kukhetha, woza mpostoli Masilela. Leso sikhathi umpostoli Masilela ugijima ngaphakathi kwensimu yomphila. Nawusuka la ugibele emotweni uyalunywa ngoba bowugijinyiswa isalukazi. Sifake ipipe ende, avulela amanzi, kudumisa isu. Sometimes nokuyikhipha isikhathi sokuthi ayikhiphe singabi khona, usukume izikhiphe izwele, gijime phakathi kwensimu yombili. Basekhona abajikelezayo, basekhona abangathatha i-decision, basakhona ababoshwe kuverse 21. Tshela umakhi, ithi makhi, stand up, get out of verse 21 and go to 37 and 38 and see what your faith is going to do. Sicela sime ngezinyawo. Lithi iBhayibheli, sekunjalo, sekunjalo, lithi wathatha amatshe angu-12, hallelujah, that represent isizukulwane, I think, sakaJakob. Lithi kwayehla umlilo. Eish, kunalo mhlabelelo bengingawuhlabelela othi yehla mlilo, ethi yehla mlilo kaJehova uzibonakalise. Yehla mlilo kaJehova namhlanje, siyohlangana namazulu namhlanje, sithi yehla mlilo, yehla, sehlele mlilo kaJehova. Asiyifuni imililo yeyinkuni, kodwa sifuna umlilo kaJehova namhlanje. Siyothi yehla, yehla mlilo, yehlela iy'mpilo zethu, yehla usibonakalise. Rakabashata, let us pray. Indalawaboseyandalemata ilabokashata yenderebosiata lekabotelebosia ulamanda zibote urebekashata yetelebesia ulamanda ziata rakabosiata yekelebesia. In the name of Jesus, Heavenly Father, we stand in a gap. Kuyazeka emazulwini ukuthi kusekhona ibandla eMhluzi, lisekhona ibandla eMiddelburg elikholela kuwena, lisekhona ibandla elithola iy'mpendulo emazulwini. Baba, siyabonga namhlanje ukuthi nanoma kunje siphila ngaphakathi kwezitha. Baba Nkulunkulu simakathe sezulu nomhlaba, lithi bayasigijimisa nqa zonke, kodwa Nkulunkulu asiqedwa ngoba wena unathi, asiqedwa ngoba wena uyaphilisa. Rabababakoshata, shame our enemies in the name of Jesus. We are not going to die because of the result of their wicked hearts. Right now, in the mighty name of Jesus, whatever basikhandele kona akuyophumelela. Yabakhona indoda eyame esikhaleni yathi nanoma bake bafa, kodwa mina ngiyongena ngiyoshumayela ivangeli, ngiyobakhethisa phakathi koNkulunkulu, uNkulunkulu kaBhale noNkulunkulu wami. Lithi izwi lakho Nkosi, and they fail after the fire from heaven has consumed umhlatshelo. Lithi iBhayibheli, one man against 450 prophets stood up, wahamba nabo. uNkulunkulu onamandla, no one did escape in your presence, no one will escape in your presence. Lithi izwi lakho, and they were all killed by one man. In the name of Jesus, Father, I pray tonight, uNkulunkulu onamandla, ehlisa umlilo, yehlisa umlilo, yehlisa umlilo ey'mpilweni zethu, yehlisa umlilo that will guard our houses, that will guard our homes. Yehlisa umlilo namhlanje Nkosi, umlilo oqothulayo, umlilo amazulu. Baba, namhlanje ngikhethile. Baba, namhlanje I have made up my mind ukuthi I follow the God of Elijah, I follow the God who took us out from the land of slavery. I follow you, God. I declare in the name of Jesus, I declare in the name of Jesus that no one will ever touch my family, that no one will ever touch what belongs to me. Father, thank you tonight. I am securing my. My promises. I am securing all the promises you gave me in the name of Jesus. As I declare the word, lithi iBhayibheli, it is sharper than the double-edged sword. Baba, ngikhafula umlilo. Mangithi njalo mangithandaza, mangikhafula umlilo. Umlilo Nkosi uqothule konke engibhekene nako ngegama likaJesu. Baba, siyazingelwa kodwa siqedwa in the mighty name of Jesus. Baba, siyabonga, we will still stand. Esikhaleni sithi uyingcwele, uphakeme wena Nkulunkulu onamandla. Baba, namhlanje ngikhulekela ibandla elisastakile in chapter 18, First King chapter 18 verse 21. Namhlanje Nkosi, ngiyakhuleka abantwana bakho abastakile ngaphakathi ko verse 21, Baba, mabakhishwe nguwe. Baba, mangikhafula amalangabi womlilo Nkosi, makuthi lapho abavale khona amathuba omsebenzi, namhlanje abantwana bakho bayabizwa emsebenzini. Namhlanje imali zabantwana bakho ezatshontshwa ngamadimoni, ezatshontshwa ngabathakathi, ziyabuyisa, ziyabuyisa. Vomit, vomit them tonight in the name of Jesus, in the name of Jesus. Ngibona amalangabi womlilo ahlasela isigodlo sobumnyama. Yasha, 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 yasha esigodlweni sobumnyama. Siyabonga ba, siyabonga Dwala lamadwala. La besihlaselwe khona kuvuka impi kaJehova namhlanje. La besiboshwe khona kuvuka impi kaJehova namhlanje, engahambi yodwa, ehamba nomlilo oqothulayo. I'm standing in a gap to break loose all the chains ezibamba impumelelo yabazalwane, all the chains that ezibamba impilo ye-House of Faith. Namhlanje ngithumela umlilo, yehla, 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 yehla mlilo, mlilo kaJehova, mlilo kaJehova, mlilo kaJehova, mlilo kaJehova, mlilo kaJehova, mlilo kaJehova. Yasha, yasha ebathakathini, yasha la imali zethu zagujelwa khona, yasha ngaphansi komhlaba, yasha emanzini. Ngithumela umlilo. La kuhlangana khona imifula, la babophe khona, balahlela izinto zethu khona, iy'mpahla zangaphakathi, la bazigubhele khona, bathi iy'beletho zivaliwe. Namhlanje ngime esikhaleni, ngithumela umlilo ngaphansi kwamanzi. Yashe Avalon, yashe Tukuluho, yashe Fosaye, yashe imifula yonke lakulahlelwe khona iy'nto zethu, yashe mfula la ihlangana khona e-Eastern. Yasha, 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 sakhululeka. Aya ba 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 ba. Ya. Raka ba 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 ba. Ula ba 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 khosi ya thala ba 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 ba. Iyanda lekhe ba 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 ba. Usha ba ba khothele ba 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 siyatha. Ra ba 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 khathale ba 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 siyatha. Iyanda libosiya. Kuyaliwa emkhathini. Siyanqoba. Siyanqoba. Ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Yaliwa namhlanje. Ngathi yasha. Imikhuleko yabafundisi emelene nathi yasha namhlanje. Konke konke Nkosi. Sengibutha konke okushile. Sengibutha konke Nkosi. Bangake bakhona ukuqoqa kodwa mina ngenxa yamaZulu ngiyaqoqa. Ngiyolahlela emgodini kalasha. Ngiyolahlela emgodini kalasha. Umgodi ongaphuzi. Yasha namhlanje. Ngiyalahla namhlanje. Ngegama likaJesu. Okubophe imindeni yethu namhlanje. Sekushile. Kushile kushile. Kusha nezitha zethu namhlanje. Kusha abathakathi namhlanje. Kusha ama devil worshipper namhlanje. Kusha izichitho namhlanje. Izichitho ze House of Faith siyasha namhlanje. Yasha namhlanje. Umuntu ochithiwe oqoshiwe kule bandla uyabuyiswa namhlanje. Ngoba kushe konke kushe konke kushe konke kushe konke kushe konke. Nasi sithemba kwethu Nkosi. Nasi isitheka emva kwethu Nkosi. Yilo naso. Yilo naso. Masidliwa umlilo. Masidliwa umlilo. Aba ba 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 ba. Rakabashatha labosia. Angayendele monde mokabosia. Chitha Nkosi. They failed to repent. Chitha Nkosi. They failed to make a choice. Chitha Nkosi. They are pursuing us left and right. Chitha Nkosi. Siyabonga Baba. Sibongile elangeni lanamhlanje. Father, thank you that we were engaged in the spiritual battle. Father, thank you that you have sustained us. Baba, sibuyile empini. Sinqobile. Siyabonga ngegama lika Jesu. We were in the spiritual realm fighting different battles, missiles. But uhambe nathi njalo, Nkosi. Baba, ngiyabonga namhlanje ukuthi through you, O Lord, we have managed ukulwa impi zangaphansi komhlaba, wasebenzisa impi zasemhlabeni, sanqoba sangaphansi komhlaba, sangena ezweni likamoya, Nkosi, sanqoba ngoba singehambisi sodwa, sihamba nawe. Father, thank you that I recognize that all the battles we fought today, ngaphansi komhlaba, phezu emhlabeni nasezweni likamoya, Nkosi, kwakuyizimpi ezinkulu ezingaphezulu kwamandla ethu, kodwa sikwazile ukunqoba ngoba besingahambisi sodwa, besihamba namazulu. Siyabonga, siyabonga. Ya abakaya ma haya bosika latha uyamanda zabo kha lakhabathalemos. Siyabonga, sizinqobe zonke in Jesus' name, amen. Let's give God a big hand of praise. Siyabonga kakhulu, bazalwane.